Mkungu elephant angihambi ngedwa ngihamba nabantu abadala This is ngeke home run ngidlule with Makeba PMB. Mawungibona we Makeba. This is home run with Makeba. Mawungibona we Makeba. Bekelela nawidladla. Eyo, this is home run with Makeba PMB. If ungibona shout outs bafethu umemeza igama Makeba, we Makeba, we Makeba. This is home run with Makeba PMB. Angithi uyangithola. Bafethu ngiphinde nginibingelele bafethu njengoba nazi ukuthi angihambi ngedwa angeke ngihambe ngedwa and ngiyohlala ngingahambi ngedwa bafethu namhlanje bafethu siniphathele i-home run noMageba bafethu i-home run show noMageba all the way from Pietermaritzburg namhlanje sikethembisa bafethu ngendlela egrand angithi uyangithola ngifuna amajimbosi ngifuna osistera ngifuna bonke abafethu ngala ekhaya umuntu ozongitshela ukuthi yini akayenzela ifamily yakhe mfethu uyangithola kahle into abalekile mfethu ukuthi sibhekelele endlandleni wayibonja into enjalo ayikho into ebaluleke njengaleyo mawuthi ubhekile lapha ekhaya mfethu kuquzeleka nawe ngendlela egrand mfethu ukwazi ukubhekelela ifamily yakho asibheke amajimbosi cwala nje uMageba all the way from ePMB bafethu angihambi ngedwa ngihamba nabantu abadala bafethu nala kupholile bafethu hola amajimbosi khamba kanjani lapho bafethu hayibo niphumaphi ne bafethu mina nguMageba bafethu angazi ukuthi abafethu oba uMageba mina ngufashion yeah Mageba ufashion uphuma kuphi mfethu like emakhaya ne nakejwakela uLimpopo bra eLimpopo manje igama la ngempela nje umama nobaba wavela wakuphi fashion nje mfethu awulomjidi yazi ukuthi izinto ziyashintsha hayi thina Soul City masikhula hayi igama siyalitshintsha nje hayi igama lamaqiniso awo Cassandra ne isibongo mfethu records records danko nja yami mfethu nginembuzo embalo ngifuna ukunibuza wona mfethu kosi ngibuyele kunja yami ngizobuya kuwena nja yami danko mfethu nja yami ugrand bathini nja yami amegama ngumthebane phile kasi ngumthebane abantwana ne umthebane wabantwana mfethu ngisho umthebane abantwana phile igama lelibuya phile khona la eMakassar phile ngoba ngazi ukubamba ingane phela ushaya abantwana ongifake phela entweni akangifake bafethu ucela lo mjidi angifake entweni nami ngifuna ukushaya izingane kubi indoda kubi nje ngingena lobusika baba uyayibona leyo khona straight khona vele kufuneke izingane eziningi phela mara mawuphethe mina yonke into izoba right gcwala nja yami manje nami Mtsepana ukhulele khona la eGoli mina ngikhulele khona la eThembisa phela eMakassar eMambisa 1632 gcwala nja yami ngizobuya kuwena angihambile angithi uyangithola gcwala nja yami Ola ukhule nje yami shosho mfethu ubheka iCamera mfethu ungayisabi iCamera nje yami ne mfethu ngikhuluma nobani mfethu mina nguMageba PMB mfethu all the way from le eMkungundlovu bona nje yami mina igama lami iMulebs kumethembisa uLebza ne uyigama oliphiwa uma wakho nobaba wakho hayi asile igama lami lampela Lebogang Mohale ne danko nje yami mfethu ukhulele khona la eKasi vele akhulele eKasi isekela bangazi ne ashifteni bafethu imoto bafeke ngaze umuntu angazala imali sithola uref yini uraf noma yini leshandisi phezulu manje machimbosi into engiphathele yona namhlanje la bafethu mhlambe yini wena nje yami okwayenzela ifamily yakho mhlambe o proud ngayo wena uyangithola mhlambe egrand for ifamily yakho egrand for wena osho ukuthi yabonga leshandisi le ngeba ngikhohlwe edladlini ba proud forever yini leyo nje yami into engizocela kuyona like okay sibiyele emuva ku2021 la ngicale khona ukwenzani ukuthi ngidlalele ischeme sami yethu hayibo into engaka hayibo Chushi lapha yana besaqala bekuyistart tshela ukuthi okay izinto zabo acting nami ayisegazini baba lindaba ukuthi okay ifamily nayo iba proud mara kusase nama goals ne vision manje into engifuna ukuyithuna ukuthi okay mangicede isigela at least ngichintshe ini isituation edladlini yayithola vele oleader lesipani manje lapha uscheme sami khona imali abanikayo na mhlawumbe ebhekile mhlawumbe imali nje uyibona usekusele imali le ingakhona ukushintsha impilo yami nefamily kwamanje just ukuthi kwamanje ngicina ukudala ukuya ngoba ngisabhalansa izinto kuphi ngapha esigela ngoba mangicede isigela nabo bangitshile bathi hayi mfanaka mawucede isigela wona right uzoba right izinto ezikanje manje nje ayenza ugrade bavele lapha eGilane joko ngeke ngisayibize ngegrade sengizoyibiza ukuthi sengiyaphuma soon hayi ke ngicwala ngawe mfethu okay mfethu manje into egrand awukakayishayela ifamily mhlawumbe upass matric ngabe into egrand for ifamily yakho ngaba into egrand ukuthi
at least uphume ama-distinctions. Ungagcini nawodwa no-bachelor no-bani. Amadoda score. Uyangithola. Yeah. Nja yami. Awe. All the best Awe, mfethu. awe, Ube yazi. ungagive up na uskim sami. Angeke Angizwa ngithola. Never give up. Angizwa ngithola. Mhlawumbe uma ufuna ukuphinda igama lakhe edladleni mhlawumbe umuntu okwaziyo nje mfethu lapha ekhaya mfethu ngathi ubani konje again. Hayi, uyena Rekhoto Cassandra aka Mafishi. Angithi uyangithola. Gcwala nja yami. Simuvele phambili kwinja yakho nja yami. Angithi uyangithola. Gcwala nja yami. Ele rode Mfethu. sabuyela umtsipane. Mtsepane mfethu. Manje awusho Mtsepane mfethu. Yini nje amoko ejunela ifamily yakho o proud ngayo. Osho ukuthi le didings le mfethu forever ifamily yami yohlala i proud. Angithi uyangithola. Yini leyo nja yami. Mina urumala mfoma ngeke ngirenga amanga vele ngoba uyabona ikasi linjani ithembisa ngapha nangapha impilo nama up and downs mara for mina nje mangaqeda isigela manje ngishawa amatekelisana fili mangaqeda isigela ngikhiphe already la ikasi ngilise endaweni ezigrand eziprop already adli life na nje Angithi uyangithola. Into egrand leyo mfethu. Angizobuya futhi nina majimbo sakhe naniqedile. Mfethu angeke bangapheniki abantu mfethu bangapheniki njengoba manje ngizodlulela kwinja yami bangapheniki abantu mfethu abantu basibhekile mhlawumbe bajabulela ukuthi nje sikhona ngala ethembisa 1632 nje mfethu all the way from le Peter Marisburg angizwa ngithola angihambi ke ngedwa ngihamba nabantu abadala angeke ngihambe ngedwa bala abantu abadala nobaxolele behind the camera wona bafethu ngiphethe inja yami again inja yami njengoba usubazwile abafethu bechaza udaba lwabo ukuthi yini abayifisela ifamily yabo naba-ke bayithuna for ifamily yabo wena nja yami ngabe yini ofisa uyenzela umndeni wakho ufuna bakhipha le thembisa ukwenza into enhle ucitha matric bakhipha le kasi ne angibayisekude bahlala kude laphi nje kude mhlawumbe eAmerica Europe kuphi nje nja yami hayi masababusini lapho ne emasababusini baba uRicky mfethu Ricardo mfethu na uRicardo shout out mfethu ukhiphile le album eyinswempu angifuni ungasho shout out bafethu unayilalela ihip hop vele ne one way Ngoba sihlala mina ngihlala le artist lapha yayithola hip hop ne kona lapha eJardins. uba igama lakhe nje yami Snake Speaker. ne Yeah. ikhona ku Spotify ikhona yonke indawo Yeah. Khona uSpotify every wonke ama platform kahle kahle ne ngoba nami nginokushaya na hip hop mina ngishayela inikase rap nalezi zinto ne akumele ngiyilaleli inamba zakho kumele usigama link nani sikhona mhlawumbe sicommunicate angithola into ebalekile leyo sagcinani namhlanje kube khona okunye mhlawumbe one day siyobonana ngakho phambili angizwa ngithola niphumelele majimbo sakho into ebalekile njengaleyo angizwa ngithola Mtsepane nja yami Cassandra nawe nja yami konje mfethu ngicophindela igama lakho ngifuna ukulikhohlwa lebza ne ulelo liphiwa abantu abadala lebohang nja yami God bless you ne all the way up agcine njalo uNkulunkulu yini ongafuna ukisho nje mhlambe kumuntu obhekile njengamanje edladleni mfethu ugqugquzela nje mhlambe wena mfethu umuntu ongakashintshi lutho edladleni mhlambe yini ongayenza oyenzela ifamily yakho ayikho into ozoyikhuluma nja yami uyebohanga uthi akazi ukuthi emakhaya angani-inspire ngani ngesimo sokuthini uthi akazi ukuthi uzothini kunina ababukeli lebohangi ulebohangi akazi uzothini babukeli kodwa ayikho inkinga mfethu ngendlela egrand uNkulunkulu akubusise ne mfethu nja yami mfethu yini ongayitshela abantu lapha ekhaya ababhekile mfethu ukuthi kuse babe grand balekelele imindeni yabo ungathini kubona hayi into engayitshela into encane engizoyikhuluma nje emajideni la ekasi ukuthi bafethu impilo la ngaphandle inzima bafethu asibhekeni kwabantu abadala umamele nje umndeni ukuthi umama nobaba abathini bakhalelane empilweni yonke into yakho izoba grand uyangithola inja kakhulu gcwala nja yami uTsepho bafethu angizwa ngithola tanko nja yami sawuphinde sikubone angizwa ngithola Cassandra Mainika Akokuqala ngizothi word of the day yes success never stop hustling siyavuka life goes on pusha one day uzophumelela umdala usibhekile uyangithola tanko nja yami showcase mfethu vele nakholelwe madlozini bafethu before sivala le show ukholelwa aphi kuNkulunkulu noma madlozini noma ukholelwa kulutho nje mina umuntu ohamba ichurch lezi amadlozi angihlangani nazo ne awuzazi akuyonto yakho nalapha awukho wrong nje yami umuntu ukholelwa kulokho akhulela kuko ireligion yakho never change who you are angizwa ngithola be yourself never copy never change uyangithola shout out for being you gcwala nje yami showcase talk
mina kule ndaba yamadlozi noNkulunkulu ngathi mina ngikholela emadlozini. Shout Idlozi out. into ke yaba khona nama ngiyohamba la emhlabeni ngoba idlozi izokulu zami or abantwana bami. Uyangisola. Ngoba idlozi ukuthi manje into ukuthi uNkulunkulu ke yaba khona ayisayensi yasho ukuthi what you cannot touch or see does not exist. Uyangisola. So kuleka uNkulunkulu yona angifuni ukuyisho mina ngikholela kumadlozi wami. Bantu ke wababona gcwala nje yami nakhona ukho wrong ireligion yakho akekho ozokujaja uyabona sina mfethu sijajana akujajwana ungajaji umuntu wajaja umuntu uNkulunkulu uyokuphanisha forever ngobani wena uhlakaniphile smart usitoti ujaja abantu uzoba nenkinga lapha ekhaya uyangithola bheke kahle mina nja yami mfethu wena ukholela kwini uNkulunkulu ne why uNkulunkulu uzenza izinhle manje bona manje bengishile manje uNkulunkulu angiphulisile hawu mfethu kwenzakalani wawubushiswa yini nja yami ngishishini into lapha ekhaya lapho yo ne kodwa uzoba right jami ungawari ne uNkulunkulu nawo unawe ugrand mfethu unawe all the way up ubhekile lebza nja yami angithola uyangithola wena my sister lapho mfethu yini mfethu ngathi ufuna ukuyenzela nje ifamily yakho noma wakwayenzela ifamily yakho lapho sisi wami sister hallo into grand nje mfethu mhlambe nje into eright nje wakwabenzela yona ekhaya just nje isecond elilodwa ne awufuna ukukhuluma alright ayikho flop uva grand ne God bless you showcase njengoba nibona abafethu sister aphethe akayishayi mfethu ngokuvela emakhamereni uthi lento yokwenzela imndeni yakhe yena akayisebenza akazi ukuthi kwenzakalani lapho angithi uyangithola bafethu amajimbos nawo bafethu ngendlela egrand sisebenzile namajita siyabonga kakhulu bafethu niqhubeni sicheke bafethu nisubscribe yonke indawo ngendlela oshowcase ngendlela omoja bafethu niyazi ukuthi uMageba akahambi yedwa angeke ahambe yedwa elingohlale engahambi ngedwa hola bafethu mkungu elephant uBomi TV bafethu B television angithi angithola gcwala nje yami home run with Mageba angithi angithola asivalelise kumajimbos nje yami machita usistera bafethu akayishayanga usakhulume noMageba ngesimo sokuthini unamahloni uyangithola kodwa ayikho iflop mina bengifuna ukumkhumbuza ukuthi hayi akayi ngomuntu ukuthi umuntu uthi makabe yena njengoba usho ukuthi be yourself uyangithola nje yami manje usistera ushaya amahloni bafethu asivaleni bafethu ngendlela egrand ngisonibamba bafethu ngendlela egrand niphathe kahle ne